Nomlenze wasebenza nayo. Ngasebenza nayo kwi-album not khona i-album yakhe sake sasebenza nayo. Leke ade ngeke ngisakhuluma into eziningi kanjalo nje. Saphinde sasebenza nayo kwi-album ya Lucas Stone. Sasebenza futhi kahle naye. Yini ngakhulunywa ngale album? Ukuthi mina sometimes wena bafo ngibuye ngingazikhuluma ezinye izinto. Engeke ngizibone ukuthi sometimes zizodinga ukuthi sibuzane imibuzo. Sigcine sesibuzana mina. Angithi soba u2 sigcine sidinga umuntu wesithathu. Yabo lo. Ayithola inkokhelo? Hayi, asiye ke Ivale. Ngiqhatha nabantu. Ngayithola, wangikezwa ngikhokhela nto 500. Ngawuthola, ngajabula futhi. Akubulala 500. Ngasebenza kahle nayo baba. Oqeda mfethu. Hayi cha siyabonga ukuthi u500 wafika. Hayi wafika mfethu. Siyakuzwa mfethu. Mbukelo Perfect TV onke abafinyelela khona igama ngishephato kaManxele ngidabuka phansi wahlabisa empembeni la ngibuya khona njengoba wazi ukuthi Perfect TV awukho la ngafiki khona hayi namhlanje sikwandonga ziyaduma bathe goal mntanami ngekulunga wena hey namhlanje bafethu nginiphathela inkinga ayi legend into eshaya isiginqi isibelethe emhlanje bathi shine bright like a diamond shine bright like a diamond. Hayi namhlanje ngithenga ngeyeleko lamabhenanyawo lando ugcwabe bathi umbuzeni futhi omdala hayi mntaka baba asikumukele ku Perfect TV akuyaphileka ngibingelele nababukeli babingelelo yena umbuzeni lo mfethu uyaphila nkonzi hayi abantu sebebonile ukuthi usiphatheleni kade sibazo isiclip yakho lonke lamasonto sithi khona okuzayo hayi sengifikile akekho ke umunye ke nje owenza yonke lento esiginqi ukuthi lidlalise nje kanje. Ungabamba la awukhohlwa Wala mfethu bathi bonke ushuni uyaphuma la akukho ukuthi hayi mina ngidlalo ngapha ushuni kuthiwa wonke ushuni uyaphuma la lana nje mfethu mengathi nje angeke ngithi shwi nomuntu ekhala siyaphuma la ngivele ngithi nje Khansela kuphuma yonke into la mntaka baba nesithandela ukuthi nje sesiyayitshuzela sephesheya vele sithi nje njengobani so ngenza yonke into umdlalo nje ivale mfana ngicatha nabantu mfethu umbuzeni akusiumculo amaskandi kuphela yebo mfethu kodwa umculo womusic wonke mina nje ngiartist mfethu engangoba ngacula umaskandi ngoba nginobizo
khona nothi uthi angibizele kweminye imiculo ingakho nje futhi ngisayenze eminye imiculo kodwa ngenzela ukuthi phela kufanele kube khona ikhaya lakho uthi cha umaskandi ngila ngikhona nje ngombuzeni lapho impela mfethu ugcwabe uyaziwa umaskandi uyaziwa eSouth Africa yonke yebo kodwa mhlawumbe ngenzela lapha ekhaya khona uqala ukubona ukuthi hawu ngibuzeni ngize ngimbone ubani kahle kahle umbuzeni ongamazi kahle sazi thina umbuzeni losimbona kweTV asazi ukhulephi uqhamukaphi umusic uqale nini umbuzeni ngwakamkhize emkhomazi enhlazuka esigodini sasembuthweni ngizalelele khona ngafunda khona isikole ngafunda naso isiginci shuthi ngisho nje ukuthi ngibhenanyawo eduze kwathwasale cancel umuntu nje uthwasale cancel uyena ke nje engesikhule naye impela noma emdala ke kunami kodwa uyena wangakithi ngqongqongqo ngikhule khona ke isiginci ngisho ukuthi into eqhamuka kubaba ekhaya ubaba udlala isiginci ibe umkhulu edlala inkostini ngasho ukuthi umculo wena mntaka baba into esuka ekhaya ngoba sikhuluma nje kunabafethu abadala okhona njengamanje kuthuma afese odlala inkostini wasekhaya yona firstborn asekhaya nomfowethu ubona kwakho sadlule emhlabeni bedlalela mina ibasket kuswini kumama nobaba so kuzoba imina namanje igroup yami nobona abantu abagida okwazi ukuthi ingane zasekhaya zonke so ngasho ukuthi umculo into esuka ekhaya nanokuthi ke phela ke kuba khona ukuthi kunabaculi ke abakhona vele endimini nomculo esikhula sibukela wona sibala obaphuza khemesi sashela umfazi omnyama yabona mina ngithanda kakhulu ke kodwa isiginci samfazi omnyama kakhulu ke yena umuntu akade thanda ukuthi ngidlale kakhulu into ayidlala yabona indlela ohlanga isiginci isuka lapho kube kuzoba nanokuthi ke phela uphuza khemesi owangasekhaya futhi yena futhi umuntu omdala ubaba esibukele kuyena uthi kanti nangakithi kuyaphumeleleka nathi sifike lapho kanjalo nje uqala nini umbuzeni ukubona ukuthi ayidli vele siyazi umusic wasekhaya uphila kuwe but na ukubona ukuthi yazi ngawukhipha nami iCD ngaye studio ngayenza lento le to be honest mina bengumfana okhonza isikole kakhulu incwadi ngoba nasesikoleni nje ukuthi sesificana la ngiyazi ukuthi la abantu bake beprove ukuthi into uyibona bengizoye ngivezele icertificate sami saka matric ukubona oA nje right ubona oA so bengihlampe kakhulu esikoleni bengumuntu engitshela mina ngizoba mhlambe udokotela uthisha or nje lapho yabona kodwa kusiyinto engangiyidlala kodwa kukhona abasho bethe wena yazi ungabe iartist lento izosebenza ngoba nje nekufika nekuphuma umamgobhozi ngizodlala into engangithola nje ngangikanjalo yabona sho le nto hamba kanti ilubi izonke ngilapho ke ngiqale khona ke lesikhona ke studio 12 ngithe ngelinye ngo 2002 yes bengisemncane unyoni emhlophe bedlalela uphuza khemesi inkostini bekuneqembu ke kuthiwa ubuhle bensizwa kade kwelanyoni emhlophe shuthi ke uphuza khemesi ngesikhathi ebabhizi ubuthola ukuthi unyoni emhlophe uyahamba operforma nophuza khemesi caca ukuthi kusala isikhala lapha kwatholakala bangibona nje nami ngihamba nomalume wami ocaca ukuthi ngagcina nami sengibiza kunyoni emhlophe ke wangiqasha wangiholela u70 umngane wami ngaze ngaperform omkhulu ngaleso sikhathi wangibulala ngemali ngagoduka nje ngihleka kumnandi kukuhle ngidlalela igroup yakanjalo ke so ngaqeda isikole ngawumuntu ozale egoli ngithe ngifika le egoli ngizele uzoqhubeka nemfundo ke kanti oshwi nomuntu ekhala bebekhiphe iCD leyayithi ngafa then bekhiphe lo CD shuthi iEMI kwakufanele yenze i-remix sort of i-remix engoma zashwi yayibona lonto then izokwenzelwa le ekhaya studio 12
kwafuna umuntu ozoshaya isiginci kwase kutholwa mina ngize la for isession ukuthi ngizodlala leso siginci ngafike ngayidlala ingoma zashwi ngoba benza vele isort of remix nengiqeda kanti ngizobona ubaba wale ekhaya uThami Mdluli lokuyiproducer le ekhaya ethi awuthinte mfana beku 2006 lapho thinte ethi hayi ngeke ngibuye esikoleni naye na 18 years impela mncane ethi hayi ngeke ikhona ngakho hayi ngizokurecorda ngingathathi serious awu nengithi engifonela ngisasethi angibuye unazo ingoma hayi nengoma zazingekho kahle ngoba phela into ade ngingayibekile ukuthi ngizorecorda mina ngombuze ngazi ukudlala ezabantu hayi qabhatanisa kwacabanga emakhawuthi okuculwa le side yangena ngoma ethi ngixolele edala iyona ke ngafika ngayo kusathi umfana omncane ona 18 years uthi ngixolele lithi ngixolele ay mntana ngifanele dali ngifanele ay mntana yona ngoma yami ngafika ngayo ke lapho ukungena kwami ke emculweni ngabe sengiba ke umbuzeni ke ngayibamba lapho ke kwalandela ialbum yami ke eyaqala ukuvela ethi ngizongixolela kanjani thandwe kakhulu aphusho sabambe eqala ethi mina nginenkinga ilo muntu engithandana naye uyangihlupha usejikile useyaphuza useyabhema ubengenjena usejikile iyona ngoma yami ethi ngizomxolela kanjani ngabuya ngayo ke ngo-2008 ethi ngizomxolela kanjani ngabuya lapho sengibuya ke ngo-2009 sengishisa-ke lethi xola moya ethi yaphakama inyoka yabona lesi ngithi awungahlupheka ngahlupheka kanjeni emhlabeni ngahlupheka kanjeni emhlabeni awu engabe ngoneni la ngithi ngakhula ngaphatheka kangabezweni ngakhula kanjeni engabe ngizweni la ngabalelwa nabangali wami yobabethi ngiphephile zizimo yaze ngakhula kanjeni engabe ngoneni la ngilangile pheshe bafune bathwasisa mana ngilangaye manzi yafike yaphakamiyo awungayibuke mehlweni ngayibuke mehlweni kodwa yona yabeka asiphothozela yona ngabuya lapho ke sengithi ephehlweni hayi ilapho engiqale khona ke iphehlo futhi laphushwa kakhulu iroot noma uzoduma iroot njalo ke iphehlo ingoma yami emsakazweni ala lapho ngasisebenza noThembi Mkhwebane 2010 ngaya Uppington ala lapho kuphuma nje performa khona kwaJatshulu the senza ingoma nomama noThembi Mkhwebane sacula nalo mama uMndebele sasebenza nawo sitheme siqeda ukusebenza hawo wabizwe iNda wathi asambe seInda sahamba naye iNda ke ngoba ngiyodlalela yena ukuqala uphuma eSouth Africa sathi medlala yathi showini S3 bacela ukuthi umbuzeni basacela ukuthi ngilentoze ngidlale ilentozana ingoma eyi1 sa kuyipromoter ngayishaya kwasukuma wonke aMonday bacaca ukuthi no lo muntu lo sekufanele vele sembhuka ngangena kanjalo ukuthi mina ngiye phesheya ngalihamba ke sengavula nekhampani yami empezi ngagcina sengiyihambela mina ngaye Inda ka3 ngaye eMumbai ngaperforma khona kwakuyi-show kade ye-South Africa ubudlelwane be-South Africa ngaphinde ngaperforma ePune khona e-India ngaperforma eShangrang ngaperforma eMumbai so eNew Delhi YETHU izona ndawo engizihambe kakhulu ngize ngaziphindelela
e-India. Uselapho nje yase-India uperforma nje eMumbai, uperforma eNew Delhi. Laba abantu bawuthanda music. Ihlwele kugcwele negroundini lapho. Kugcwele laphana basebenzisa kakhulu ama-theatre. Yes. And basikhava isikhathi. Wena uma ungabona ishow kuthiwa izoqala ngo-7, awubone ngathi kuzoba neshow. Yes. Ngendlela ngoba kusuke ngekho umuntu. Kodwa kusele 15 minute show iqale ubone ngathi abantu bayatshelana. Kwale ngasikhathi. Kuthini kuwe ukubona yonke inkundla esukume ithi hayi mina wangimangaza ke lokho ngoba ngimangaza ukuthi le nto ebona ukujajulela ngapha lozalwa khona akwenzeki ngalendlela ngathi hawo why into nabayibona ngayitshela ukuthi mhlambe ke nje ingoba kuseyinhlanhla. Yes. Theni ngibuya lapho ngabuyela naseChina ngaqashwe eBeijing cabanga ngaperform eBeijing nakhona ngavala ishow khona lapho. Ngibuya lapha eBeijing ngaphinda ngaperform eRussia eMoscow. So nakhona kahle i-bricks nje ngihambe kakhulu ngawo lo mculo ngaso lesinkinga. Ngingagcinile ke lapho ke kunengoma lesi ekuyiyona ezophuma nje studio sengiqalile ngibhizi ngayo leke yasusa umsindo ukusebenza noRihanna. Sefikile nama separate ayo sibhizi ngayo le studio siyasebenza ngasho nje ukuthi nje ngihamba indlela kangako ke naseBrazil ngeke ngafika khona. Mfethu ikhehle uphuza sasahlala nalo la. Lesixoxela abanye amahlaya. Nawe lesixoxela ukuthi inkinga ukukhuluma nabantu bako China nako Russia. Kunzima uthi laba bantu abanye ufica abasazi isingisi. Bazi lolu limi lakho isizulu sakhona nabo. Inkinga nje mfethu inkinga kuqala la ekudleni. Uyabona ekudleni la mfethu kufike isho khona ukuthi mina ngubani ngoba manje uzothola ukuthi la thina eSouth Africa sikholelwe ekuthina udla inyama udla ipapa. Ngeke ukuthi nozoficana nenja ngayiqala ngakuphi ithi ngahamba idludaka ngoba nakhona lapha khona izinto obonayo noma uzidla awukho sure ukuthi iyona nalento ekuyiyona engizibona lesithombeni ngoba fanele uzobuke lesithombeni uthi lokho ikona ngoba nje mina sengangayidla kinja ngoba ngangayazi futhi ngaze ingezwe imnandi nje ngabona kuyinyama emnandi kodwa ngangeke ngidle kube ngangazi ukuthi bakutshela uqede ngabuza nje after nje a few days ukuthi into ndeyanyama kwathiwa yinja. Sorry. Usengayiphinda mawubuyela kodwa khona. Hayi ngeke ngisayiphinda kodwa nje ayifanga ngibe nenkinga. Athi khona uselapho mfamkhizi. Wena mawuhambe lamazwe onke apheshe amangaka ugijima ko Russia, China, India. Uhamba nawo amagidangoma? Ngihamba nawo. Bese bona abanye abaculi umculi makuthiwa uphesheya sibona umunye ehambela yedwa. Asazi ukuthi hawu ubeyoshootha noma ubeyenzani? Kuyenzeka nje ukuthi phesheya phela uthola ukuthi mhlawumbe ngoba kunzima kuyacost ukuyaphesheya. Kodwa thina no book phesheya you have to ukuthi uhambe namagidangoma. Yes. Ngoba ela kufanele kubonakala ukuthi intoni esiyenzayo thina la eSouth Africa. Ngeke ngihambe ngedwa then noma ngingedwa mina ngahamba ngedwa ngoba into ebalekile kakhulu futhi ile abayithanda bayakwazi ukuphesheya bethi nje uphuze khemese wangixoxela ethi kunenye ishow nje kwathi why sifuna wena nje udlala isiginci. Bayakwazi ukuthi uma ukwazi ukudlala isiginci udlale nje uwathi kodwa nje mesamba nje siba u12 we drum we keyboard we bass guitar amagidangoma ngihamba kanjalo nje. Futhi sonke nje noba uphuza noba buwashe limhlophe siyayisambe kanjalo akukaze kushintshe. Ayine ngapha South Coast iphesheya layashawa nje ngale. Angithi phela eSouth Coast asiqamba amanga wena baba. Laba abanye khona abanye abaculi othola ukuthi wena udumo akusho ukuthi and losho ukuthi uyayenza le nto. Na ungayidumela nje bafu udlule mina engishaya isiginci. Not ukuthi aneloko wena
better or inhlanhla yakho asingesiphikisi nathi futhi siyakujabulela lokho kodwa akufuneki ukuthi enye into sidukisa abantu siqamba amanga uthi umaskanda ukwazi ukushaya isiginci nje uqamba amanga nje awuyena nje umaskandi noma kuthiwa uyadinwa or wenzane mina ke niyangazika vela anginasikhathi sokudlala umaskandi ngesiginci shaya isiginci nongakwazi ukushaya isiginci sifunde uyabona ngoba leyo nto sinasilulaza thina abanye mesifika le kuthiwa uyadlala nawe ebheka nemfethu kuthiwa udlale kuyabukeka anginankinga ukuthi phela bese abantu sebesithi kodwa kuke kusiphoxe nje ukuthi uyayizwa ingoma umuntu uyayishaya thina saziginci ubambela ingoma isho kunye ubona ukuthi ozwehlaza lo muntu yena akaboni ukuthi thina nganti mawuthela sikuyasho ukuthi la kufanele kukhala kanjani ngeke ukuthi ingoma yakhe ikhomba ukuthi ithi ikhomba ithi kufanele ikhiphe le sound wena ubambe ngapha lokho kuyahlaza baculi bamaskandi fundani funda ukushaya iginci or nizela kumbuzeni ngizonifundisa amanothi amahhala niye kuyiphoxa Fokamkhize yazubalula ipoint elibalulekile ukuthi iyona leyo nto wena mfethu ngoba asenzeli thina uyabona njengoba thina siphethe iginci kanje asivelanga isiginci sasuka sezala sabona kophuzu ekhemesi uthi umaskandi fanele kwazi ukushaya isiginci nathi saqala le iginci yabona manje wena mozothi umaskandi enganene ezalwayo mozobhekisisa uzogcina zithi azogcina ziyiculela nje vele ku right zazi kanjalo ayanda bese kugcina kuphela ukushaya isiginci siphele lesasiginci kuphele lamagugu aso lesiginci yabo mongathi umuntu akashaya ihubo umaskandi wamanje lutho kodwa mongathi awushaya umgqumeni ngaze imshaya mhlawumbe ukudlula yena ngithi nje ithi into nje ngazi ukuthi ukhuluma into angazi noma isingisi so ile nto kodwa phezulu lapho ngiphinde ngibabonge komaskandi nokuthatha umculo ukuthi bewuthuthukise ngoba khona omunye umuntu ngesibe namakhono sonke naloko futhi ngeke sibe namakhono sonke kubalekile ecule mina ngishaye omunye naloko ku right kodwa engazibiza umuntu uthi uzuthi ngiyinkosi ungiphelele ngathi ngumnculi ngiyinkosi yabaculi ku right hayi omaskandi ungaphelele yazi ubalule elinye lamaphondo eqhulumeni yakhe ngeqaphelile uthi eChina India bakuhlonipha kakhulu ekhaya kodwa umbuzi nakahlonishwa le ndlela ngabe uhlonishwa ngayo phela ngeke uhlonishwe lekha ngoba abantu sebaduka singakho sebaduka baza abantu ukuthi umaskandi intoni umaskandi umuntu ophethe isiginci that is why mina singani nendaba nokuthi ngaze ngihlonishwe ngoba ngiyazi ukuthi abantu laba basadukile mina nje angidukile ngiright le ngikhona iqiniso ukuthi la emculweni abantu abapraiswa kakhulu kwamaskandi abapraiswa kakhulu abantu nje abanenhlahla ukuthi ingoba bangomaskandi ngempela iqiniso lokho nabaphumelelayo uyabona once la ngasho ngithi once wanemali bafo ayikho into engeke yenzeka yabona so nje iphelele lapho ngeke ngisho ukuthi ubani kanjani kodwa nje kunjalo siphila ngayo mfethu usebenze nophuza onyoni wasebenza namanye amaciko la ngisebenze kakhulu mina ngisebenze uyabona ngisebenza nabo kakhulu Igcokama Elisha mina oshaya isiginci ngiqale la ku-dog style kuza kuyiphi le mfethu osithintela nje yodwa Igcokama usayikhumbula noma kugcokama engayi ukuthi phela ugcokama noma ngifika ngidlala khona lethi noma ngiyinto engayigcina e-studio ke kodwa ke ngisebenza naye umfowethu kwesisebenza kahle naye nje amageja yimina amageja wena mina indlaba ephika mina ashaya yona nale egcinile
so nje sisebenza naye sisebenza nabantu abaningi balo Sigwebo Sentambo ngisebenzile nabo no Khuzani sasebenza naye kwenye album ya Lucas Sithole sike sasebenza naye mbale uthwasela ekhanda sebenza Amabhenanyawo nje ngagoqa konke sisebenzile nawo ngibala uNomcebo ngisebenza naye ngiyambhalela ingoma sisebenza kahle ngibale obongi bongo beat sisebenza ngibale Kalawa intrompisi ngiyavela khona sishaya nabe ingoma osijava ngiyasebenza baningi mfethu mina ngiartist angisumaskandi tip mam Dibora udlule nje besinengoma naye kwi-album yami ethu ngishiyelana all over baf Ndamlenzo wasebenza nawe ngasebenza naye kwi-album not khona i-album yakhe sake sasebenza nayo leke ade ngeke ngisakhuluma into eningi kanjalo nje saphinde sasebenza naye kwi-album ya Lucas Sithole sasebenza futhi kahle naye yini ngakhulunywa ngale album ukuthi mina sometimes wena bafo ngibe ngingazikhuluma ezinye izinto engeke ngizibone ukuthi sometimes zizodinga ukuthi sibuzane imibuzo sigcine sesibuzana mina angithi about 2 sigcine sidinga umuntu wesithathu yayibona ayithola inkokhelo hayi asiye ke ivale qatha nabani ngayithola wangikezwa ngikhokhela nto 500 ngawuthola ngajabula futhi akubulala 500 ngasebenza kahle naye ubaba awuqeda mfethu hayi cha siyabonga ukuthi u500 wafika hayi wafika mfethu siyakuzwa mfethu bengifuna ukuza lapho kahle kahle sungihambele phambili wayisho ukuthi sijava Nomcebo Zikode mfethu kunjani ukusebenza sisebenza ngendlela yethu thina la maskandi yes anjani nama artists amanye amajene abanye bathi i-professionalism ekubo laba abadala ngosijava nongobani ine dedication abayinika bona umsebenzi like ukusenza nama legend ophuze chemist banjalo mina ngibona ukuthi laba abanjenge lama genre lawa njengosijava ekumnandi kakhulu mfowethu ngoba special kumina ngoba bakunikeza ngiyathanda mina i-challenge so ngizobhoreka mengilenge ibhizi noma skani so banginikeza something entsha futhi lento futhi ngiyafunda ngesinye isikhathi ngoba angifuni ukuba ileli artist eligcina lime ndawonye wena ngifuna ukuba ileli artist mina uzolibona ngapha uthi uyalibona njengoba ngizokhipha nje nengoma yami namapiano khona ingoma ezoshisa ikhona esenza Nomcebo hayi sibhizi futhi ne-album yakhe nje ayenzile ayinkinga so nami ngikhona lapha so nje kuningi abasazokubona Mbuzeni nami kune-album yami le ngizoyikhipha-ke ngeke ngavula ngengoma ethi amaholo yes iyona album yami ezophuma-ke lapho ngifeature uNomcebo ngifeature uJumbo kuzobe mina so futhi imnandi nje kakhulu mfethu ngiyibophile ayi zakhala kakhulu mfethu imicimbi yenzeka ngapha nangapha Thekwini igoli eminye but Mbuzeni nasimboni kodwa siyazi ukuthi ayilo mfethu khona into asenzela yona esithandayo kodwa emicimbi nasimboni I know emcimbini mfethu angazi ukuthi kubuye kwenzakaleni ke mfethu ngeke ngitshela ukuthi mina mhlambe isikhathi saba asama sikafika ukuthi ngibisi ngoba futhi kunakhona kunendaba nawo ngoba manje vele senginemicimbi yami mina ekulo date abasuke benze yona ngoba vele ngabona ukuthi abangidingi shoot asidingani uyabona nami futhi anginendaba naba bangondliwe uyabona nje impilo yaqhubeka ngigrand nje manje uthi ngale ndaba ukuthi mina ngenza umcimbi mina umngani wami Mbuzeni ngibuza ukuthi simbuze ngithi kwenza kanjalo manje sengiqasha wena mina umhlelo womcimbi mase ngibuza ukuthi simbize noBhofa singambiza nisibanibani vele shothi mina mangazwa wena Mbuze mangazwani nalo umuntu ngeke seze uBhofa bathi vele ngithi ihamba kanjalo special nje mawukuthi ushayela iopposite yes nawe ubaleka kanjalo wena shothi wena usugqishe lapho nawe usuthwele izono seyiwele kanti abantu aba understand ukuthi like mengishayela uGcokama Elisha njengoba ngishayela isigini yes
engixolele nje umngane nami ngokulinganisa naye ngilinganisa ngawe ngoba uyatrenda futhi uphezulu yeah kodwa utrend isona skinci yabona so akusho ukuthi mengidlala lengidlalela uGcokama usuke ngitshela mina ukuthi ngidlala ingoma yakhe ethi usuke icompose yedwa ngingekho mina bese mina ngikhalisa lokho ukuthi usuke ecabangeni hayi ukuthi usuke mina sengingena mhlambe empini yakhe ukuthi yena ngoba engazwani nobani no leyo nto mina ngiyenza e-studio ngibuyele ekhaya esalene icula ingoma ukuthi uthini suke kungasekho mina yayibona nto so ngiyengibone naloko ukuthi kunako leso sicwacwacwaca esincanyana yayibona nto impela wethu umculo bathi awusafani naqala wena uhlala kakhulu ke nabantu ama-legend angempela usufile nje kakhulu umculo mhlawumbe uzovuswa ele genge entsha ngoba ngibona igenge lencane hayi ngibona ize kahle kakhulu futhi into engiyithanda kubona laba bhemu bayibambela isiginci yes balabafana nje laba igenge nje uyayibona nje kuna ngabala kudlule ku5 abafana nje uzwa ukuthi abe ubani lo usibani ba siyakuthanda lokho umculo wethu abanye bathi uyawa abanye bathi njengoba usho ukuthi kodwa labafana kukhona lapha ababheke khona nawe kukhona obabona ukuthi abafana masingabanike isikhathi singabaqhathanisi in 3 years time or 2 years bazobe phezulu abaphezulu bayishaya kahle nje ingoma ifake laba abadala yabona zona inkunzi lezi inkosaya mina ngizangidlali ziyabheda ngiyabo laba ngibazwile laba abancane hayi bashaya impela la kuthina hayi thina sesiyabheda mhlawumbe sekufanele senze okunye laba no actor ngiyabona nje noma ni producer yeah ngoba ngisiyabona sesiyahluleka kodwa uzoproducer kanjani na usahluleka la uba ngithi uzokhipha wona umhluleko Fethu bakhona ongaphuma nabo iqhubhu labafana abasavela osho ukuthi fethu bangidlalela kahle labafana ngijabulele lo mbhemu usikweletu yabona uqala nje ukuvela uzongena kule position ukuthi ingoma yakho into enkulu kakhulu wena fethu wabo menzi abo bana ukuthi phela nje noma ngeke ngibazi bonke kodwa nje ngiyazi siyabezwa fethu Usminov yagqilaza lento fethu inkinga into engibonayo nawe ukuthi lethe ngisho ukuqaleni ukuthi abantu abaphumelelayo la emculweni ilabo abantu abatala bani uyabona like oJiva ngesingama oJiva ofalabo odlubheka ontencane abatala umuntu bayishaya kodwa ingoma kodwa nje ngeke uzothiwa ikhona inkosi kulabantu engibabalile angithi konakala ane laphana ukuthi ke kuma promoters ethu ukuthi ubani leni impromoter kakhulu yes uyabona ndifika ishaye lapho nanokuthi uyena lowo muntu ungayishaya ingoma webafu futhi khona enye into ekufanele sivese ngashaya isiginci ngishaya album yami ibe perfect caca ukuthi ayikho ihit yes caca ukuthi lo shaye lwayo uyakwazi ukuthi ukubheka ukuthi abantu bafunani ngaloso sikhathi ngeke umenzele uthoka ingoma enizovela ithi nje abantu besheshe beyivuma yayibona so ngasho ke lokho sifike ishane lapho ukuthi ngishaya ingoma ngishaya kathi isiginci but uthi abantu ayisheshi kube khona uzosho into engekho abantu bethande leyo nto sekuyihiti iqiniso ilapho ke 2 ongakubalulanga lamaqoqo ngithi na umbuzo neqoqo lakhe labalandeli eligqoke lo mbala loyo umnyama obonjani washaya ingoma umbuzeni naqala nuzo unjani track 2 sekufuna ukuphusha utrack 2 sekuthiwa hit unawo abalandeli wena unabalandeli uyishayile ingoma vele yakho izophelela nje la uyayibona ngathi yenye into futhi kodwa ingoma ihit ayinankinga ukuthi umlandeli ngabe phela kube kunabalandeli ngabe sihlale sizo ngaba sibazwa ngosikweletu impela ingoma mayuyibophe kahle mfethu ezilwela yona ayidingi ukuthi izibe umlandeli asingamazi utencane ngoba yibo umuntu abamlandeli phela umlandeli othi kuchazela akekho umuntu onamanga njengomlandeli futhi uma ungakholelwa kumlandeli mina ngikubona ukuthi usacabanga kancane
Uyalifuna nje iqoqo wena lakho. Angilifuni. Mina ngangifune nje indawo into ezolekithi ilandelana. Ngibona ngilandelwa ngiyapi. Ngilandele lapho umuntu akathenga umculo kaMbuzeni ethenga achwanele ebhaca ethenga abaqophe ethenga aphuza khama ethenga Khuzani ethenga Igcokama. Kwakwenziwa njalo ekuqaleni. Bekuthiwa mekwehla sifuna ukuzwa ukuthi usibani uzothini. Sifuna ukuzwa ukuthi usibani uzothini. Siyathanda ingoma yaseBackville. Siyamthanda nongoma uthi nawuthi. Siyamthanda uyabo. Manje mina usholo ngilandela sengizoleke ngadla nje isishebe sisodwa ngoba ngathi ngilandela wena. Uyi noma usungibhedela ungidakela. Ayikho lento manje amanga. Hayi idoti ayikho. Futhi nabo bayazi ukuthi bayakhohlisana. Thina ngizokuxoxela mfethu. Mina benginokujwayela ukuhamba nomjejelo. Yeah. Sukela nomjejelo. Kwakuzoba namantshontsho angisanoma amantshontsho kokunqoma ifestival sambeke nomjejela sehle sonke sibona sihlangane nabalandeli bamjejelo bafaka ikipa okay ku right edlule kubona then nase kuperform ilentozana ngisakhuluma ngale babalandeli sambe nomjejelo ebona abalandeli sifika lapha nase kuperformwa la ade befaka ikipa bakhipha samjikjelo ngaphasi kwangiqhamuka sam esendidana kade uthi labantu laba ngoba besithi ngoba sekuyisivala umcimbi indidane wonke umuntu sekugreen manje nalo labade befika babonile ngithi bazithathe phi ngeke phela ku-Greek dance khona ikipa futhi bebenzela injalo zamjika ukuthi ublue kamjikjelo ekubeni kuphela kufem mfethu ngeke ngithi mfethu ingoma i-trend yasibanibani ningazwani naye kufanele ngikwenza isilima vele ngithi enengilandela wena kodwa ngibe ngizwe ukuthi ngithandana hawu ikipa manje sithi uqoqa ikipa ezokuthi wemcimbini ngithi uyamthanda umjikjelo uyamthanda nendidana manje uthi useqomile usenzela phela nje ukuthi nawo be kunjalo abalandeli mina ngiyabazi yikho ungafune nje hayi mina nje umuntu ezothi induna kaMbuzeni hayi mina bakhona lapha esisebenzisana nabo ukuze ngoba kwenza ukuthi abanye abantu sekune social media kube lula umuntu uthi bekhulumxhumana nene befuna izinto zami ngoba mina ngeke ngibe ngihlale ngiku social media but not ukuthi sengizoba neko ukuthi abalandeli bambala nongixolela mina anginankinga la ngikhona vela ngikhona ngi-right awudingi balandeli uzophala hayi bakhona laba okusalayo laba abalandeli omunye bayangilalela futhi ukhozinde njengoba ngidlala awulivale ukhozi phela liyadlalela uzongizwa ukusalayo noma ungangilandeli fethu zonke amaredo nje asipromote njengoba usho uthandwa abathandi bomculo bamaskandi nothi uthi abalandeli bakaMbuzeni yes namba balindele ekhaya ukuthi uMbuzeni fethu usilindile phela usiphatheleni okumnandi kulonyaka khona nifethu singakulindela awe uyabona ke kulo nyaka mfana kithi and phela ngiyeke nanotshwala wemfowethu intade kuyikathi siqalisa ngiphazamisa bese siqala ungijwayela kabo maskani ngabe bona ngiphuza inkinga be manje yazi nami simemezela lawo kumapage ethu thiwa siphethe uMbuzeni ukuthi leso sidaku bazosizwa bazosiza leso sidakwa ngasuke ngibona ukuthi ngirani bengisabuhlaba nje kancane ntwala ngibiyekile uzoza album yami uthi thini khuluma nomfana ukuthi kubhaliwe nje kakhulu strong manje sithintele kancane nesitshontshelo noma bazoyithasa othasa hayi bazoyithatha ngikhona nenye indoda eqhaqhazelayo ngoba ngizokhipha manje isale kitatazele ayikakhipha ilinde wena angiyazi ukuyazi ukuthi hayi vele ilinde mina kuqala ngiphela ilandela mina ithi awufake kuzizoza ukuthi ngihambe kuphi ashiyathahle wena iqhawelayo awuyazi naye umngane ipinyoni mfethu angisayazi ukhona umfaka amaqobo wena umuntu akholela isarali yokuqala kumaskani wena ngiholela 70 rand wena ngiholela nje kamnandi ngaze ngambhalela ingoma ethi inyoni hlala ubhayiza mfethu inyoni akazwakala mfethu sesivala mfethu athini wakho ukugcina kubathanda ngomaskandi Perfect TV konke ngithi angithanda ukubonga kwi-Perfect TV ngithi uMbuzeni lo ngikhona for i-booking uzongithola lapha o72 341 309 o72 341 3009
Yes. Yatholakala lapho Facebook page uthi Mbuzeni Sibhakubhaku. Yes. Uphinde uthi kuyami uthi Mbuzeni Mkhize, ku Instagram uthi @Mkhize Mbuzeni, ku TikTok uthi Mbuzeni Mkhize. Kuyatholakala ngikhona lapho. Mfethu asimlande lonke ama social media pages akhe. Mawufuna ukubhuka mqashe lapho. But mfoka Mkhize before uhambe sine quiz esidlalayo la ekhaya. Okay. Mina uzothi nje mangithi mhlambe Nyoni obahuphe uthi bahuphe ukhetha lo yedwa. Hayi ukuthi mawushiye lo munye sekupersonal awumfuni. Oh, okay. Ukhetha one. Oh. I5 imibuzo engizokunika yona. Oh. Ngiyaqala ke inkunzi emdaka nechanele bhaca. Chanele bhaca. Phuze Khemisi nobahuphe. Phuze Khemisi. Thwasa le khansela nekhansela. Thwasa le khansela. Kube uJaiva Zimnike no Farabo. Jaiva Zimnike. uDlubheka noSminoff. Dlubheka. Hayi. Ngiyaqala into engahesitate kanje bavele bethi babona ukuthi bani mabehlangana estradini bazoshaya. Hayi phela ngithi enye into phela ukuthi la emculweni mina akekho nje umaskande kuthiwa ngiyamngqangqa entweni engikhulumayo ngoba ngishaya lesiginci ngwaka Mkhize. Yes. Akekho futhi umuntu ongondlayo. Ngumbuzeni. Akukho ukuthi fanele ngikwenzele ifavor senzela ama. Ayikho nento ongayisho la ngokuyisho phambi kwakhe. Ayikho ngoba ngisafuthi angikhulumi kabi. Phela kuliwe emculweni ukuthi abantu sebesuka lento bayabathi bayithatha wrong uyayibona. Singayidlala igame yokuthi ubani kulindele ubani igame. Not kodwa ukuthi ungathi ubhala ingoma ngisho wena njengoba unjalo. Like ngoba le umculo phela sibhalela abantu. Ngaba lonto ungayisho ebongweni ukuthi hey wena siba mhlawumbe ngizosho into engazi ukuthi khona imistake wakho wayenza yabona sekuzwa abalandela kakhulu masikande mesukethu usuke sho hayi kodwa uthi uvela uthi ubhale ngombhale hayi sokupersonal asikugqugquzeli lokho supersonal. Bukele Perfect TV ngiyathemba ukuthi emakhaya uyijabulela i-interview yethu ne-legend umuntu ohamba ipheshe vele ngathi ujika nje la emkhomazi kanti hayi ubheke le China ubheke India kodwa ngezivale ngasithintela isigenqi mfethu. Uyazi nawe ukuthi udume ngayingani indoda ezisibelethe ngala ishayela. Ubuhle bakho buyambulala yaze ayinhle lomngane. Isitho sakho nganabantu sikhuphuzela uboya uNkulunkulu wabakhe nesikhathi mhlawumbe wakuwona kuphela. Shalgrama khazimula nganabantu fana nenkanyezi zibhakabhake. Shalgrama khazimula ntana umuntu fana nenkanyezi zibhakabhake. Fethu Nyoni vele mangibiza wena ngenyoni wena ngithi ubiza abantu ngenyoni. Yeah vele usukuyinyoni. Isukuyinyoni. Yeah. Fethu ngeke sengiyakhumbula bazongibulala labantu ngizoyiqhatha nabantu. Mangingabuzanga le ngoma singexesanga ngayo ukuthi kahle kwenzakalanga ngale ngoma igcina ingaphumanga lesa sikhathi nayo uRihanna ngoba sabona kutrenda ngapha kuma social media ukuthi masikandi musician ngisho amaphepheni esingisi uyaphesha. No. Ezinye izinto kufanele sike silinde kancane ayibona lonto. Ezinye izinto mozobhekisisa ngalesa sikhathi beku 20 bani ingeneni lockdown. Yeah, ngaleso sikhathi ngaleso sikhathi kwenzeka lezo zinto. Kwenzeka into eziningi ngesikhathi esi1. Shutdown ukuvala ilizwe abangale kumele bebuyele kubo yabona lonto. So ngasho nje ukuthi ezinye izinto zaphazamiseka lapho. Kodwa not ukuthi ziphazamiseke kuthini angeke kusenze okukhulumekile. Yes. Yeah. Kusazokwenzeka. Uzozwa wena thulo nje angizokukhuluma kani ngoba sekwakhulu sengakhuluma kakhulu. Sekufanele vele kwenzeka abantu bezwe into eyakhulumeka. Sawuhlala noRihanna. Hayi khulileka wena ngithi uzozwa nje ngiyotshela wena ukuthi hawu ivale mfana kunjalo izokuqhatha nabantu. Ngiyakutshela. Perfect TV lapha ekhaya imina lo mfana osengile uyangazi nawe. Ngithamba usubscribe ulike ulandele umbuze nonke ama social media yakhe mfonele lapho umbhuka hayi indaba eseceleni. Sithi nje thina nthini nesithamo. Bam.
awe.